Sanibonani bathandi bomculo wamaskandi emakhaya. Ngiyanibingelela nonke kuzo zonke iy'nkalo lapho nikhona. Siyangicela ukuthi ni-support kule channel, ni-subscribe futhi niwashare amavidiyo ethu ngoba kuningi esiniphathele khona ey'ndabeni ey'thinta umaskandi. Wena nje hlala kuleli channel unethezeke, kuningi ozokuzuza. Kuney'ndaba-ke la, hey madoda, ey'shubile ey'fika kuthina. Lezi ey'thinta umculi kamaskandi ukhuzani impungose kanye nabafazi bangizwe nongizwe mchunu uqobo. Siyazi-ke sonke ukuthi kuke kwaba khona i-voice note ebi-trend-a la khona umfazi kangizwe bekhipha konke ngokhuzani, emnaphaza esho konke afisa ukusho ngaye, futhi ububona nje ukuthi ubukhuzani useduze bengambamba ngisho nangezandla. Lokhu kucasula kukamfazi wangizwe kusolakala ukuthi kusuka kwingoma ukhuzani asanda kuyikhipha. Yize ingakafiki kuthina leyo ngoma, asiyazi futhi ukuthi ithini. Singasiza siyothi ithini leyo ngoma leyo, isihloko sayo asikayizwa, kodwa kuthiwa kule ngoma ukhuzani uye waveza ukuthi abafazi bangizwe abazali nje, ingenxa yokuthi baprevent umacingwane ngoba bengafuni ukuzalela uhlanya. Isho njalo nje lawo mazwi, okuyinto futhi engahlalanga kahle kwabafazi bangizwe ngoba kusuke omkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana, kukhulunywa ngaleyo ndaba ey'fikayo kuthina njengamanje zithi ukhuzani usevulelwe amacala amabili okuhlambalaza. Elokuqala lokuhlambalaza abafazi bangizwe, elesibili lokuhlambalaza ungizwe mchunu uqobo. Asazi-ke noma ukhuzani uyakwazi lokhu ngoba simbona ejabulela indaba yevidiyo yakhe noma ingoma yakhe asanda kuyikhipha. Futhi sisazoke sibone ukuthi uzoboshwani, kodwa amathuba okuthi aboshwe ngabona emancane kakhulu, ngoba kule ngoma kukho la khona abizwe khona ungizwe ngegama. Futhi kuyomele abangivele icala baphuve noma balethe ubufakazi bokuthi ukhuzani usuke esho kungizwe futhi esho kubafazi bakhe. Angifuni ukuphola kakhulu ekutheni uba no-right futhi uba no-wrong ngoba vele kakade le mpi yabo yaqala vele ngokuthi kushiwo wona la magama alumelayo. Ungizwe naye uke wawasha amagama angazwakali kahle, kakhulukazi kwabalandeli bakhuzani befuna ukumudla ephila, kakhulukazi ethi uma ethi ukhuzani wathola ngogogo wakhe, futhi ukhuzani konke anakho umculo yingenxa yakhe. Le ndaba yabo bobabili angazi isukaphi, kodwa ibona abalazi iqiniso lokuthi le ndaba yabo isukaphi futhi babangani noma bangemali abasho bayilungise le ndaba, ngoba uma sengena amakhosikazi ney'ngane nomndeni njalo njalo izithanda bebhetheka ibe yimbi kakhulu.